Cela ungiphindela nje verse number 6. Kepha babheka ukuthi useza kuvuvuka nokuba awe phansi masinyane afe. Kepha sebebona isikhathi eside, bebona ukuthi akafikelwa ngozi, baphenduka bathi unguNkulunkulu. Cela ungiphindela kokugcina nje for the last time. Kepha babheka ukuthi useza kuvuvuka nokuba awe phansi masinyane afe. Kepha sebebona isikhathi eside. Somebody say, sebebona isikhathi eside. Somebody say, sebebona isikhathi eside. Yeah, qhubeka. Bebona ukuthi akafikelwa Ooh, ngozi, baphenduka bathi unguNkulunkulu. Baba, izwi lakho leli khuluma ngalo silalele ngoKristu Jesu inkosi. Amen. Ngicela ubheke umakhelwane wakho namhlanje emini bese uthi kuyena, "Don't fall." Awu bathandeka kube nikhona ngabe sesiyathandaza. Oh, ngicela umbheke ekuseni uthi kuye, "Ungawi." Mtshele thani, "Don't fall." Oh, lapho izitha zakho zilindele ukuthi uzowa khona, ungawi. Oh, lapho belindele ukuthi uzoshona phansi khona, ungawi. Lapho belindele khona ukuthi umshado wakho uzohlaphazeka, ungawi. Lapho belindele khona ukuthi uzohlehlela mumva, ungawi. Njengoba ulokhu uphila nje emhlabeni, kukhona nalokhu bakubhekile. Izingolwesihlanu ushumayelile la, sathi kukhona abantu abathi soke sibone, wabatshela bathenga upopcorn bahlale phansi ngoba bazobona ngampela. Ungawi, tshela umakhelwane, ungawi. Awusengiqedile njalo sengihlala phansi, ungawi. Ngiyazi kunzima kodwa ungawi. Ngiyazi kubuhlungu kodwa ungawi. Tshela umakhelwane uthi, "Don't fall." Awunikeza abathatha i-high five uthi, "Don't fall." Otaparia satapa kopriata savaria sebelindele isikhathi eside bethi uzowa, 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 kodwa ngisho umhlabeleli ethi ungithatha la, angibeke la, angisusela, angibekele. Somebody shout yes! Somebody shout yes! Somebody shout yes! Asiwi, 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 asibuyele mumva. Ola pakataphaya oparasuta pasa veriano severia. Oh, don't fall. Oh, don't fall. Ungawi, ungawi. Sabafonelane bathi niyizwela yini indaba yakhe? Come on, come on, come on, come on. Come on, Manzini, come on, Manzini. Du, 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 du. Du, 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 du. Shapariatas. Siyaphakama kuphela. Siyakhuphuka kuphela. Abamethembayo bayaphakama njengokhozi, bagijime bangaphela amandla. Siyaphakama, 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 siyaphakama. Tshela umakhelwane thana sihleli. Yiyo leyo tutum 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 tutatapato. Yala basufe, yala basufe, yala basutapa. Korabasha, ila basufeni. Oh, asihleki, siyaphakama kuphela. Aphakamisa isandla saka-right. 2025 siyaphakama, 2026 yenza njani? Tshela umakhelwane, thanda ungawi. Tshela umakhelwane, thanda ungawi. Yeyi, tshela umakhelwane, thanda ungawi. Udivosile ngathi ungawi, imoto idliwe ngathi ungawi, awusebenzi kodwa ungawi. Ay, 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 ay. Abekho yini abantu? Ekhona umama ongizwayo laphaya. Siyaphambili, siyapha, siyaqhubeka. Siyaphambili ke. Angilizwa GNF. Siyaqhubeka. Awuyiyo njalo. Siyaphambili. Awozani, wozani bantu abasekhaya, wozani. Wozani ingane zakithi, wozani. Senza njani? Siyaqhubeka, siyaqhubeka, oh, siyaphambili. Ngizwe izitha zakho zithi futhi ngoba uzothenga imoto, uphinde uthenge enye futhi, uzokwakho umuzi, uphinde wakho omunye. Ake nginizwe nithi futhi. Let me hear you say again. Uzophakama kulo nyaka, uphinde uphakame futhi. Uzoshokhatha pariata safe lepariasata. Somebody shout again. Siyaphambili ke. Siyaphambili. Senza njani? Siyaphambili. Senza njani? Siyaqhubeka, siyaqhubeka. Anginizwa. Oh, siyaphambili. Siyakuphi ke? Siyaphambili. Senza njani? Oh, siyaphambili. Siyaqhubeka. Siyaqhubeka, siyaqhubeka. Oh, siyaphambili. Awunikeze umakhelwane high five, uthi siyaqhubeka, uthi siyaqhubeka, ithi siyakhula, siyasabalala. GNF, sondelani, siyakhula, siyasabalala. Somebody shout, siyakhula. Shout, siyasabalala. Senginikeza umpostile. Mpostile, khonto engikhubayo. Lo muntu ulunywe inyoka. Kunokuthi bamsize noma bamdabukele, ithi iBhayibheli bambuka basebelindela ukuthi awe. Yazi buhlungu kanjani? Akunankinga ukuthi abamsizanga, kodwa bakwenzelani ububo obungaka ukuthi balindele ukuthi awe? Kodwa lithi iBhayibheli sebelindele isikhathi eside bebona ukuthi akwenzeki lutho, sengihlala phansi, angeke kwenzeke njengokufisa kwesitha sakho, angeke kwenzeke njengokufisa kwamadimoni. Somebody say angeke kwenzeke. Somebody say angeke kwenzeke. Angeke kwenzeke ngihlehle, angeke kwenzeke ngiphela amandla, angeke kwenzeke ngiwe. Shout yes! Glory to the Son of God. Glory, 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 glory to the Son of God. Shout glory, sing glory, glory to the Son of God. Ashayele uNkulunkulu noMose izandla. Be seated for a minute, please. MntakaHlatshwayo Mhayise, thank you for a word. Angabingeleli kodwa ngihloniphe ngoba ngifisa ukuthandaza. Let me go straight to what the man of God has been expostulating. Amazwi afundiwe athi endaweni esafikela kuyo abantu bakhona basiphatha ngobubele, unusual kindness. Esimeni odlula kuso uNkulunkulu akuthumelela abantu abazokuphatha ngobubele. I know you are crushed, depleted, worn out, kodwa kule crisis okuyo akuvele kufika abantu abazokuphatha, hayi aba expect your fall, abazokuphatha ngobubele. Uthi kumuntu kaNkuluNkulu inyoka yalenga esandleni. Mhlambe let me take you through the journey so I can call you for prayer. Lo muntu okukhulunywa ngaye lapha uPaul, uthi ke abantu, the barbarians, the citizens of the land, basi welcome kungafanele. Sishayekile, siyanethwa, siyagodola. The voyager, umkhumbi wethu is in tatters, kodwa thina sasinda. Ngiyathandaza ukuthi when there is a storm, may you escape in the storms of your life. Cela ungapheleli kuso, buya ungenasibasi, buya ungenaska, buya uphila. Sho njalo umuntu kaNkulunkulu uthi asiwi, uthi asihlehli, uthi asiphele. Ithi ke iBhayibheli baba basela umlilo. uPaul uma efudumezwa umlilo wabanye wanqaba ukuenjoya umlilo angawubasanga yena, wawu-enjoya wasethi, "Let me contribute further in case kukhona abanye abazodlula lapha engidlule khona in the storm, abafica umlilo uvutha, ngingabi cisha mlilo mina sengiwu-enjoyile." Nithulile futhi. Uthi uPaul, ngoba nama ngiwubaselwe angenzele abezayo, ungapheleli kimi lo. Musukuvuma lento oyizwa ifele kuwe, musukuyingcolisa ngezindaba, musukuyifaka inhlebo, thela momlilo in case khona abadlula kuma-crisis afana nawakho, abafice lo mlilo uvutha. Sengathi lo mlilo ungavutha njalo, zingasuki inkuni altare. Umpostoli Paul, mntakahlatshwayo, uma ezubumnandi bomlilo, wavele wayehlathini wayofuna inkuni to make sure that the fire does not die. Umpostoli Paul, mntakakhabazela, uma ebona umlilo ungathi uyafa, wayehlathini, akalandanga the fire extinguishers, walanda the fire boosters. Ngifisa ukubuza la ebandleni, are you a fire booster or a fire extinguisher? Uyisicisha mlilo senkonzo noma uyivuthisa mlilo salenkonzo? Ngeke ungangiphenduli, ungangiphenduli please, ngeke kube mnandi esontweni uma ungaphendula. But further, as we about to observe our prayer session, uma eqeda uqoqa izinkuni, phakathi kwezinkuni zakhe kukhona inyoka epretenda ukuba ukhuni. It is not wood, it pretends to be woody. It looks like wood, but my problem is, ngoba upretend ukuba ukhuni, sibheke emlilweni lapho izinkuni zivutha khona, will you survive the intensity of the aggravated heat? Wena khuni, wena nyoko zenza khuni, siye endaweni where only wood survives. Ngizokhuluma na ngoba siyathandaza. Le nyoka yapretenda, yavuma, yathathwa, yaqhubeka, looked like wood, ngoba uPaul wayengekho in the mission yokuhlukanisa inyoka naseneyinkuni, wayesenhlosweni yokukhanda more strength of the fire. Makuyiwe emlilweni, hear me as I pray, wafika uPaul wavele wathela konke emlilweni. My question is, how long will you pretend? How far can you sustain these lies? Uzoqhubeka u-imitate ngemask kuzoba ngoba lapho kiwa khona, only the original will survive, the fake will burn. Mazithelwa emlilweni, ithi iBhayibheli, inyoka ebinjengokhuni izenza into engesiyo, yezwa amalanga bomlilo. I'm coming to your address, please. Mayizwa amalanga bomlilo, yase buyavela ubunyoka bayo. Ubunyoka bayo bebufihlakele all along until the environment was changed. May God charge your environment until every snake in your life is exposed. May God charge your environment until every witch and wizard in your life is exposed. May all the demons and the devils after your life be exposed. Asiwi, but the Lord shall expose every witch, every wizard. Imimoya yobumnyama ehlaselayo, may they be exposed. Wena owathwalisa isilwane, wena onenyoka ehlasela njalo ebusuku, may it be exposed in the name of Jesus. Sesengiyathandaza. Hey, there is a lot that the man of God said, but ngibanjwa. Ilomuntu okuhlaphazeka yonke into yakhe as if kunomoya wenyoka ohuquzela umoshe konke kwakhe. Let me show you stable relationships. Awazi ngoba mase kuzolunga lenyoka ngathi yahuquzelela ihlaphaze konke. Lo muntu engikhuluma ngaye angimbonanga, but from where I'm standing I will release anointing so incredible that it will go straight to where the person is. Ngizomazi ngelocation of anointing. Kedidabashada. Kirabahashata rabasa. Ngiyakuyala wena moya wenyoka. Ngiyakuyala wena moya ovela emanzini. Wena marine spirit, I rebuke you. You were assigned to destroy her. Uyamluma kodwa kapheli. You were assigned to destroy him. Uyamudla kodwa kaqedwa. Asiwi, asifi. Oh, lady, angiwuyale noma ngabe wabhenguzwe emanzini, noma ngabe wakhishwe altare, wena moya wenyoka odla eswini sakhe, wena moya wenyoka odla empilweni aya, wena moya frustrate impilo yakhe, listen to me right now. In the name of Jesus, lose him, lose her and let them go. Ibambe manzini just for a minute, just for a minute. Ngiyaqalekisa wena moya wenyoka njengoqalekiswa kwakho kuGenesis chapter number 3, kwathiwa uyohamba ngesisu and your head shall be crushed by the seed of a woman. I come in the stead of the seed of a woman to crush all your serpentic, lascivious and shrewd snake ways. Oh God, ngiyakuyala noma ngabe wanikezwa yena njenge misfortune, nge bad luck, noma ngabe wanikezwa yena njenge destiny crusher, njenge vision eater, destructor, I stand in the name of Jesus for your servant declared: asiwi, asipheli, asihlehli, siyaphakama, siyaphezulu. Aya hela shata ya ngiyakuphakamisa noma ngabe siyakufihlwa emabhodleleni abathakathayo, kwathiwa uyovaleleka for forever, permanently, but from the epochs to the eons, from the origin of time and the beginning of the beginnings, when awanga waphakanyiswa, ngiyadeclare njengomkhonzi kaSimakade, siyaphakama nakulomoya. Ushers, watch for me. Kunalona ohlezi laphaya esiswini, uyizwa ngathi inyoka, kuyaphakama kuze entanyeni, kwehle kuze sifubeni, kwehle. Ngimbona ngathi uyaphalaza, ngimbona ngathi uyaphalaza with my eyes closed, but I still see. Ethe yada, angimazi ukuthi ungakuphi, but let me declare in the name of Jesus, lento iyanyuka eswini ize phezulu, ibuye ehlele ezansi. Awuthi ngikusize as God leads me. We shataka, wena moya omubi, hushabiyaba sikethekabai hekebarabashandaya, phuma, phuma ngomlomo, phalaza manje. Ngikunikeza ilicense yokuthi uyiphalaze lento. Aya, ngikunikeza ilicense yokuthi uyiphalaze in the name of Jesus. Oya, lenyoka kade kudla kodwa awupheli, kade ithunyelwe ukuthi iqede kodwa awuqedeki. I declare in the name above all other names, in the name of Jesus, I release, I give it an exit point. Let your mouth be the exit point of the filthiness of the enemy, the sabotage of the devil, the demonic influences, affluences, power and impact. I release you from it and a shatai. Be free now in the name of Jesus. Khululeka manje. Phunyuka kulento. Phuma. Phuma. Igama lika Jesu. Hey, ziningi izinto umuntu kaNkuluNkulu azithintile asimeni ngezinyawo ngeke. Hey. There is grace. There is grace. There is grace. Umoya wenyoka awuhambi wodwa, uhamba nokuthwasa, uhamba nomagobongo, uhamba noweladi, uhamba oh yeah nobungoma. Lalani nemimoya. Wena moya wenyoka, wena moya wokuthwasa, wena moya wamagobongo, wena moya wobungoma, wena moya wabashabalozi, wena moya wabashamakhwela, wena moya wababhulayo, wena moya ovele abish, wena moya ovela endaweni ezomileyo othunyelwe ukuhlukumeza abantwana bakaNkuluNkulu. Hear me today, hear me now. Sent and assigned to mitigate and to intervene, to serve and to save them. Ngegama lika Jesu Christ umnikazi wempilo ngiyabakhulula. Yes, wena silwane awukhawushatha owanikezwe igama lakhe ukuthi ahlukunyemezeke ngawe, whether by rape in the morning, by rape during the day and by rape in the evening, ngilalele phela, your time is up and your time is over. Wena silwane okwathiwa bhoboza imbobe emaphaketheni, mayebeka imali ayiphume, mayemba umthombo awungahlala amanzi, mayezwa nabantu abamzonde, bamrejecte, bamuse, bamabuse, asale ekhala elimele, abamhlukumeze, ngiza against you by the power of the blood and the name that is above all other names, for the Bible declares that every knee shall surely bow and tongues confess. Iyini intaba enkulu phambi kaZerubabel? It shall be leveled into a plateau, it shall become a coastal plain. Ngiyakhuleka, ngiyathandaza, let every high mountain that resists your ability, that resists your possibilities, be leveled and be nullified, be emptied of its power in the name of Jesus. Cela ukuthandaza nalabazalwane abathi ubusuku mina ngibulali. The serpent has fastened itself in my sleep. Ithi iBhayibheli inyoka yalenga esandleni sakhe. Uthi lento ibamba ubuthongo bami, noma ngaphuza amaphilisi akulaleki, yangicindezela, anginamsizi. Mangithi ngibiza igama lika Jesu iyangiklinya. I can't even shout the name of Jesus. Quickly come, quickly come. Mawuthi konke ngizama ukuqoqa kuyahlaphazeka, make kwafika esami isandla kuba imess, kuba ngcono ngazange ngithinte lutho. This thing is after me. I gather much, I keep nothing. Ngiqoqa okuningi kodwa ngisali nalutho. Uvela uze altare. Ngiyayazi expectation yababi ukuthi ushayeke phansi ufe. Unfortunately asiwi. Ha. This thing is aborting my visions, is aborting my dreams. I had high hopes. I had high. Visions, dreams. It has depleted me. It has taken too much from me. I feel numb, I feel insensitive, I feel ordinary. Bengazi ngifunani manje, angisazi, angisafuni lutho. I lost my zest, I lost my zeal, I lost my piousness, I lost my cutting edge, I lost my gentility. I'm depleted and I want nothing. Angifuni lutho, bengingenjena. Something is eating from me and is now eating me. Khona okungidlayo, kuyangiqoba, kuyangiqeda, ngizwa ngiyaphela. KwaJesu lo sengiyeza nje enkonzweni, ngiyaza, ngiyazihudula, angisafuni lutho. Worshippers, kunengoma ethi ebumnandini nasebunzimeni impilo yami yohlala ijongwe kuwe. Yes. Odedengezwakayo. Sesiyathandaza, please. Do it again. Ebumnandini. Bless your name, Jesus. Ngoba sithandaza, if you came in need of prayer, mawufika uthi ngiyacela ukuba semdibini, angibizwanga, quickly uvela ugijima uze altare. Uma uthi nje I must be prayed for, vele usijoyine now. Secondly, ubaba uthi ngikhumbuza abazalwane, Friday i-night prayer ikhona. Join us for a night prayer. The other weekend kamhla ka 5, if I may be right, please media help us, sine miracle service eMlazi ecinema. Sicela nisikhumbuze, nisifakele yona. Egameni likaJesu uzonikeza.